Ngikubingelela mbukele ngiphinde ngomukela kwesimanje ngikuthela indaba efika ngaso isikhathi uMax ke umfoko amakhanya ushiyeke angalazi komunye ke umlandeli ke obethi ke uzama khona ke ukuhlaziya ke lapha ke imsweko wakhe lapha ke ukhuzani ke umfoko waPongose ke njengoba ke ebesho ke lo mlandeli ukuthi ke lesi style ke esigqoke uyena lapha ke ukhuzani njengoba kulezi thombe ekade zitrend lapha ke mbukele ke enkundleni zokuxhumana bethi ke cha waze wageza yena lapha ke ukhuzani ke umfoko waPongose uthi ke lo mlandeli mayehlaziya ke lesi style ke isona ke esafika naye ke lapha ke umthandeni ke umfoko amanqele uMax ke umfoko amakhanya ke ube esengena lapho ke ukuthi ke lesi style ke kungani ke uthi ke sangifika naye ke lapha ke umthandeni umfoko amanqele mbukele ke awuyilalelisise ke le video yakhe ke uMax ke umfoko amakhanya egxeka yena lo mlandeli ke othi lesi style ke safika naye ke lapha ke umthandeni ke umfoko amanqele wena mbukele bese uya lapha ke izothi comment section sizovula ukuthi ngabe ke wena uthini lesi style ke safika nobani lapha ke endimeni yomculo kaMaskandi lesi ke esigqoke yena ke ukhuzani ke umfoko waPongose siyabonga effect ukuthi le style safika nomthandeni noma nginasiqiniseko yena sihlamanyana somfanyana osanganayo ohlulwa amapiano lapha manje nizogcaluza la kuMaskandi nizosangana la nikhuluma ama-facts anukayo la effect enjani ongenaso isiqiniseko sayo yini kanti effect wena sihlama wena mfana umncane kabi hamba esikoleni uyofunda sidumdum uyekusangana la effect kodwa futhi awunaso isiqiniseko kodwa futhi effect ibe kanjani effect into ungenaso isiqiniseko sayo uyasangana sihlamandeni lalela wena nje awuhambe ke uyofuna effects onesiqiniseko sayo hayi lamasimbo wabiza ngeeffect uyabona istayela safika nomthandeni sekunestayela sokugqoka manje masimba amani la wakhulunywa ilengane umthandeni wakwasigqoka isicathulo seBogart umthandeni wakwasigqoka isigqoko seBogart wena sihlama uBrentwood njengoba uBrentwood thina sawujwayela kusijava laphana sawujwayela kusijava benoBig Zulu umthandeni ngingakazwa nokuthi uyokaba umculi uBrentwood thina sawujwayela kusijava usuthi manje yena kunestayela esisangene safika noNtunsula isiphi leso style leso isiphi leso style sokugqoka impahla ezibizayo manje na yini ebizayo egqoka uNtunsula wakwayigqoka isicathulo sakwaBogart uNtunsula ngoba nesicathulo sika 6000 lesasigqokayo sakwalokhu sakwaAbita uphiwa mahala wakwayikhipha imali uNtunsula waya esitolo nje wayothenga isicathulo semali engango 5000 noma kuyaphezulu noma ulindela amahewa uyahamba yokhankasa lapha ayofesa afesela ukuba yilokhuzo kuba yinxusa ebese ephiwa mahala ke isicathulo leseAbita ekuyisona sodwa futhi ezimpahleni ayigqokile esibizayo samahala manje yeka-ke mfana ukuzama ukuzofika la kuMaskandi uzona ukwisa isihlama ngama-fact akho asangene effect kanjani ungenasiqiniseko ngoba phela into ongenayo isiqiniseko sayo once wayikhuluma uqamba amanga once nje isiqiniseko wangaba naso unamanga manje kanti yini effect awuhambe namfana uye esikoleni uyofunda ugeze futhi mawuya khona esikoleni ngoba njengoba ungageze ngisho ubuso nje ingakho uzophuma nama-facts angenasiqiniseko ngoba igama nje elithi awunasiqiniseko lichaza ukuthi awunaqiniso lelo gama nje lichaza ukuthi awunaqiniso lalento oyishoyo manje ayikwazi ukuba effect into ungenalo iqiniso layo
leyo nto amanga igama layo. Wakhuluma nje into ongenalo iqiniso layo, igama layo sekwamanga. Yeka ukusijwayela kabi mfana, sibadala kabi masiba ngaka. Yeka nje, hlala phansi mfana, hlala phansi endlini. Sibadala sizinsizwa. Kade sonwakho.